Wena nkondlo kawufaniseki. Nkondlo kawufaniseki. Awufaniseki nalaba besilisa abangozala efazini abanokutshala imbewu yabo ezibelethweni zabesifazane bese baqede bacele empunzini baphenduka izingulule mengabe bethi izintaba bethi icala ngumphikwa kepha yibona abambula ingubo yangena. Wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki nalaba besifazane abanokuhluleka ukukhulisa izingane zabo zithi sezikhulile seziphila impilo ebebekade bengayilindelile kepha bebe befuna ukuba kutshalile baphike nokuthi babezalile bathi abazalanga babo lamathumbu. Wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki nalaba besifazane abanonqamula imbewu yabo banqamula amathumba abo othunjana babo abanokukhipha izisu bezilahla iy'ngane zabo bezibulala bezintshinga emoshweni emaveni konke nasezidamkokweni. Wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki nalaba besilisa abanenkolo abakholelwa sekutheni uthando lakhiwa ngomuthi abanye abasebudlelwaneni. Ubudlelwane babo bakhiwa ngempande, manje ubudlelwane babo kamnazo ngisho izimpande zokuzimela. Umthimuni lo phenduka idungamuzi mawufika ngaphakathi waphenduka umswane wembabala ngoba sabona ngalangalimbe ukuthi wena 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 nkondlo wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki nalaba basebenzisa imizimba yabo ukuzakhela imali mangabe bethengisa ngayo bese kungcola. Wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki nalamadoda anokuqhathanisa impumelelo yabo nokuchitheka kwegazi labathize bebulala abanye abantu ukuze bathole impumelelo. Wena nkondlo kawufaniseki. Kawufaniseki kunalezi ezathunywa ugwayi zabuya nebosa abanye bathunywa ezikoleni babuya begulizisi. Wena nkondlo kawufaniseki. Wena nkondlo kawufaniseki.